Oh, kwase kuthi eUnisa kwaba khona ukuthi ukulingeka ukuthi ngikwazi ukuthi ngijole nobaba wakho. Ngisacela ungiphindele walinga kanjani? Kwaba khona ukulingeka ukuthi ngigcine sengijola nobaba wakho. Like really? Yebo, njoba ngilana ka Blaqlife ngenzela ukuthi ulazi iqiniso, angidlali njoba ngila ngizokutshela okuyiqiniso. Wow. Ngiyangisusa ke lokho. Nayathanda isikhathi esinganani nobaba? Ngiphinde nginibingelele futhi babukeli beBlaqlife TV, ngiphinde nginamukele kuhlelo esilibiza ngokuthi sikhipha izimfihlo. Igama lami ngingustufuzela ngamandla ezulu. Umngwenya enkomo savukazi Mvuleni, intokazi ezalibamkhize. Namhlanje ngihleli nobhuti wakacele uzosichazela kabanzi ukuthi yini le mgqilaza umoya ezizivashela la ekhaya. Sawubona. Sawubona sisi. Kunjani? Ngiyaphila nkosazana wena njani? Ngiyaphila. Ubhuti wakacele ubuya kuphi? Oh, ngibuya ngala eNquthu. Oh, okay. Kodwa ngokuhlala nginqama toho ngingapha eThekwini eNanda. So ubekwa yini la ekhaya namhlanje? Dadewethu ngithi phela kuneqiniso elingidlayo nami lana, inento engidlayo ngaphakathi. Nami ngithi ake ngizo la ka Blaqlife ngizokhipha lento ngaphakathi ukuze ngilapheke la enhlizweni. Okay. Kwenzakalani? Oh, kunobhuti lana engijola naye mntama. Okay. Oh, kusho ukuthi lo bhuti khona usuku njengabantu abathandana kuphela fanele baziwe ekhaya, aziwe ekhaya nami ngaziwe kubo. Oh, okay. Ukhona usuku la esasivakashe khona ukubo. Oh. Yabo ezongibonisa abazali bakhe, yabo. Oh, okay. Njengomuntu abamsene naye. Shuthi relationship is serious. Yebo, njengobudlelwano phela jokuchaza nje nkosazana. Yes, and then kwenzakalani? Okay, uma sifika lapha kubo, hayi ube mnandi ube nje asibingelelane ubaba nomama simfice. Hayi ke ajabule kumama nobaba ajabule, kodwa kube khona nalokho ukwethuka cause lobuso lobu baba ngathi ubuse ngibujwayele. Okay. Kanjani? Oh, kona sisila isimo khona esasingekho kahle ekhaya. Mangifunda ecollege eUnisa ma. Okay. Yebo. Kusho ukuthi njengoba ngangifunda ekhaya kwangekho right, kwakhona ukuthi ngijole nobaba wakhe. Baba wakhe kwakuyilecture esikoleni. Wajola nobaba wamuntu wakho? Yebo. Oh. Ngoba nami phela okay, uma sijola ke kube mnandi kube nje but kodwa kube khona ukuhlukumezeka phakathi kwami naye, yebo. Washo ukuthi akufanele ngibekezele because mina ngiyazi ngifuna empilweni. Yeah. Ake uma ke bengisaxoxela sesike indaba yakubo ukuthi kwenzakalani, bese ngichazela ukuthi njoba ubaba lo ngangijola naye kanje kwakwenzakalani. Hayi ke sabamnandi isimo ke kubo ke kwamnandi kanje, kodwa ngangithi mangibona ubuso bababa kwangathi akaneme ngokubona kwami, uyabo, ngoba uyalazi iqiniso nami ngiyalazi iqiniso. So the time ekade kubonisa umuntu wakho kubazali bakhe, ubaba kwenzakalani ngaye? Wangibuka phela ngoba kodwa phela ngoba naye wayesaba ukuthi atshengise enganeni yakhe ukuthi ubejola nomunye umuntu wesilisa kanje, mhlawumbe uyajola labo abanye futhi ngingazi ukuthi mhlawumbe ejola impela yini. Manje umuntu wakhe akasolanga lutho mayibona ubaba enje, because siyabazi phela abazali bethu asike sigade nanokuthi bazozizwa kanjani ngezinto esibavezela zona mesiyingane zabo. So kwenzakalani? Kona akukho ukusola okangako, but kodwa wabona ubuso bababa wakhe ngathi abukho kahle ngoba wazambuza ukuthi hawu yini baba, wangathi awukho right, mhlambe unomona ngumuntu wami. Ubaba wase kuba khona isimali esincane thawu fanele kodwa ngaba nomona kanjani. Because phela ukhona umama la. Because phela ukhona umama unamahloni phela baba ukuthi akhulume naye okuyiqiniso. Yabo. Manje mina into engihlupha kakhulu ingakho nje nami ngizela ka Blaqlife ngoba lento iyangidla kakhulu, angikutholi ukuphumula. Sufuna ukumtshela manje umuntu wakho? Sengifuna ukumtshela ukuthi kokenzakala empilweni. So mawubhekile umuntu wakho uzozizwa kanjani ke uma usumtshelile?
kona kuzobuhlungu kona kodwa phela kuzobe kuphoqa nami ayikho into engizoyenza ngoba nje wangizela ngifuna ukuthi inhliziyo yami ikhululeke ngikwazi nokulala ebusuku ngoba nje ngesisikhathi ukwathi yangithinta ngimphushe kabuhlungu yabo yena umuntu wakho umuntu kanjani awu manje angeke ngiqambela amanga akuyena umuntu onodlame angimazeli okubi yebo ukuphethe kahle hayi wona sisaphathene kwahle kwamanje ngingazi kodwa emva ukuthi masezwe lokho sizophathana kanjani. Okay, so sike sizama ukumthinta ke umuntu wakho simuze ukuthi uzozizwa kanjani kulolu daba. Yebo, hello. Kunjani? Ngiyaphila unjani? Ngiyaphila nami. Ukhuluma noSitofuza Dlangamandla Zulu from Blaqlife TV. Kuhlelo silibiza ngokuthi sikhipha izimfihlo. Ngiyangizwa. Ngihleli nophesini wakho lana uthi khona adinga ukuthi ayikhulume kuwena. Ngicela umlalelo. Okay. Hello. Hello. Yebo, sawubona kunjani? Ngiyaphila sithando unjani? Ngiyaphila. Kunodaba lana njengoba ngize la kuBlaqlife kahle kahle bengisaba ukuthi ngilikhulume nawe ngoba angazi bengaqala ngakuphi kodwa ke bengicela ukuthi uzokhonfesa la ngitshele kuyiqiniso elekelenzeka empilweni yami nento eyenzakala njengamanje ukuze ngikhululeke noma enhlizweni. Yebo, ngilalela. Uma angabe uyakhumbula ngalesikhathi usiyekini uyo-introduce abazali bakho yobachaza uma ngabe mhlambe makuthi umuntu onakusisayo mhlambe khona owakubona ngalesikhathi sifika ukushintsha ebusweni babo wakho noma nginganakanga kahle hle ngoba ngakubona nje ukhombisa ukuthiwa ngangijust mhlawumbe ukuthi sokubona abazali bami or something but akukho okuningi enganginakusisa nje ngoba futhi ngayihluphanga ukuthi ngize ngifuze. okay Yini kwenze njani? ngicela uchazela lana uyakhumbula ngalesikhathi ngifunda eUnisa? Yes. Okay. Ubaba wakho ilecture ngithi. Ngicabanga ukuthi uyakwazi lokho. Yes, ilecture baba. Okay. Uma ngalesikhathi ngifunda isimo sasekhaya sasingekho right. Sasibheda engangokuthi ngangaze nginikele ngempilo yami nginikele ngayo yonke into enginayo ngoba ngidinga usizo lokuthi ngifunde esikoleni. Ngikwazi ukusupport umndeni wami. Kwase ukuthi eUnisa kwaba khona ukuthi ukulingeka ukuthi ngikwazi ukuthi ngijone nobaba wakho. Ngisacela ungiphindele walinga kanjani? Kwaba khona ukulingeka ukuthi ngigcine sengijola nobaba wakho. Like really? Yebo njengoba ngilala kaBlaqlife ngenzela ukuthi ulazi iqiniso angidlali njengoba ngila ngizokutshela kuyiqiniso. Wow. Ngiyangisusa ke lokho. Nayathanda isikhathi sinana nobaba. Noma ngeke ngichaze ngalo ndlela kodwa ngangifika nje nami esikoleni. Ngoba phela ngangifika esikoleni ngaze ngaphuma kodwa ke ukuphumeni kwami ngagcina sengikhohliwe empilweni ngoba engangifuna ngase ngitholile ngoba nase simweni nje senhlalo sokuphilisana kwami phakathi kwami naye sasingekho right. Ngoba phela ubaba ekhaya bengakhombisi ukuthi akakhombisi actually ukuthi u-gay or something bahlele kahle nomama akakhombisi nje lutho. Then wena wasithandana nobaba kanjani?
Nakho ke kwenzeka noma ngeke ngichaze ukuthi kanjani nami kodwa kwenzeka-ke. Yo, yazi yangithusa-ke leyo kodwa ngizocela ukuthi nje at least sizame ukuthi sibonane sikhulume because this is surprising me. Ngiyakuzwa kodwa ngicela ukuthi uma ufika endlini singabi khona ingxabano, sicela hlale phansi sikhulume. No, like really yabona nje angazi but iyangisurprise le show wena nobaba but ubaba cause akakhombisi lutho unanokuthi mhlawumbe is gay or something. Alright nje ekhaya akanankinga nje into manje akhombisi lutho nje. Kona bengeke ngidlale ngento enjengalena kodwa nami ngithi akungitshela kuyiqiniso ukusuka ngaphakathi enhliziyweni yami ngoba lento iyangihlupha okwangempela ngoba phela naku nangelanga sisixabana nawe ngize ngiphahla nenkomishi endlini. Uma ungabe mhlawumbe ngobuka nje unangena umuntu onolaka kodwa ngalanga nginolaka. Ngale nkathi ungishaya ekhanda ngenkomishi. Ngaloyo la ngempela. Sure. Yazi angaze nginothise lutho but ulaka lakho nje nami la vitane angisingaze ngaphuma ngaphandle ngahamba khona ngizokwazi ukuthi ngibuso call me down. Yebo kunjalo. Okay, anyway baby ngizocela ukuthi vitane sikhulume then mase ngifikile lapho ekhaya so sikhulume ekhaya so sikhulume mase ngisekhaya because ya manje angazi ngifuna uqeqa ikhanda. Ngiyakuzwa. Okay baby so besikhuluma. Okay, ube right ke kodwa. Okay, no ube right. Okay. Sizwa kanjani sokhuluma naye? Hey, kona enhlizweni yami ngiyajabula ngoba ngiyabona noma okungijabulisa kakhulu ukuthi lokho bengitshela ukuthi uzokwenza mhlambe ulaka vusa umoya hayi u-understandile ngokubona kwami noma izofika endlini ngoba phela nami ezelimala kwangekona inhloso yami ukuthi ngikazi ukuthi ngibeke isandla ngimshaye ekhanda zalimala kwakuyona lento engihlupha. Manje wena uzumbeka isandla ekhanda usune enga yokuthi uyabona uzalwa umuntu wakuhlukumeza noma nanixabanele okunye nje. Sasingaxabanele ngalo ndlela ukuthi singaze ngicabanga ukuthi ngizimlimaze yebo. Yena njengomuntu esijwayele ukudlala naye since kwavela kwabona ngeze ngibona baba wakhe. Bese kushintshe yonke into endlini ngasekho right. Kodwa yena njengomuntu akanakusisanga yena ukuthi mhlambe ngenzeka mhlambe kube ngiphatheke kabi mhlambe kanjani. Uyabo. Into enjengaleyo. So ngokumazi kwakho umuntu wakho uphola kangaka kanje akwamukele kanje ngoba nakho unathi noma mhlambe mawusufika endlini uzojika uzoshintsha ngokumazi kwakho kuzokwenzakalani? Kunzima kodwa noma ngingazi kodwa ngokubona kwami njengoba ekhuluma kahle kanjena angicabanga ukuthi khona into angayenza ngasile ngoba akuyena kahle umuntu okabe nodlame. Udlamele ulaba khona kumina ngalezo ikhathi lezo ungayikhulumi lento. Ngikufisela inhlanhla. Ngiyabonga kakhulu ukuthi uzivakashele kuhlelo lethu. Ngiyabonga nami Nkosazana. Ngiziboneleleke nani babukeli lapha emakhaya ukuthi akukho kufihliwe ngeke kuze kuvele kodwa ke mawudinga ukuthi sikusize ungaxhumana nathi kulezi number lezi evela lapha escreenini ungakhohlwa ukusubscribe, ulike, ushare ngiyanthanda kakhulu. Bye. It's the Blaqlife TV.